Simshayele uJesu izandla bazalwane. Hallelujah. Ngokuyithoba okukhulu siyathanda ukubingelela umoya engcwele khona phakathi kwethu. Amen. Sibingelele kakhulu isithandwa sami ubaba uShengele usukuza umbunjwa unondaba obiyela inkasi abantu bebhizi bebiyela imizi. Hallelujah. Amen. Ngiyamthanda kakhulu umyeni wami bazalwane. Amen. Hallelujah. Ngahanjelwa yizulu la nginikezo wenhliziyo yami. Amen. Hallelujah. Ivangeli alishumayelayo umyeni wami uyaliphila bazalwane. Amen. Njengoba lithi izwi likaNkulunkulu kubantu besilisa, ungamkhaci umkakho. For all these years, 39 years bazalwane, angimazi umyeni wami eraser voice. Hallelujah. Hallelujah. Uma nje the mkami asisigcina isikhathi sendlu kaJehova useqedile bazalwane. Amen. Okunye ke nokunye njengoba eyayisho ethi asikho isidingo sokuthi uthi ikhanda lakho kumkakho lithatha kanjani ngoba phela uzisho wena ngoba wena oyinhloko yakhe. Amen. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane, sibingelele obaba be-leadership, sibingelele obaba omama, abantu abasha abasevayo ebandleni. Amen. Siyabingelela egameni elihle lenkosi yethu uJesu. Amen. Noma khona abasihambele siyababingelela egameni elihle lenkosi yethu uJesu. Amen. Ngicela singene Genesis 45 uzongifundela ku verse 24. Omunye angifundele ku Genesis 4 verse 9. Amen. Genesis 45 verse 24. Genesis 4 verse 9. Amen. Simbonge noThixo bazalwane kakhulu ngokusithwala kwe-conference konke kwahamba kahle. Abazalwane abawuvala umlomo ukuthi asikaze sidle kanje. Amen. Okumnandi sidle emoyeni sadla nasesiswini. Hallelujah. So sibonga ukubambisana kwebandla ukuthi uma simunye sibambisene izinto ziyaphumelela. Amen. Genesis 45:24 no Genesis 4 ku verse 9 osetholile ngicela ngifundele. Amen. Genesis 45 verse 24. Wayesebamukisa abafowabo bahamba, wathi kubo, ningaxabani endleleni. Amen. Genesis 4 verse 9. 4 verse 9. Wayesethi uJehova kuKhayini, uphi umfowenu uAbela na? Ngicela uqhubeke. Wathi, angazi, ngingumlindi womfowethu na? Ngicela usibongela baba. Baba siyabonga. Sikule ndawo baba ukuzwa izwi lakho. Zokhuluma ngalo kule ndawo ukusuthisa ukulangazelela kwemphefumulo yethu. Ugcobe omthumile ukukhuluma, vule indlebe zethu baba ukuba sizwe izwi lakho ngoKristu Jesu inkosi yethu. Amen. Amen. Le ndaba bazalwane sekuyisikhathi ngivukele ngamandla. Siyayazi indaba kaJoseph. uJoseph ezondwa ngabafowabo bangagcina ngokumzonda kwaze kwafinyelela la bemthengisa khona.
kodwa uma sekufika isikhathi bazalwane sokuthi uJosefa aziveze kubafowabo bona babengasamboni uma befika eGibhithe bezothenga ukudla kodwa yena wayebabona. Uma sekufika isikhathi sokuthi azethule phambi kwabafowabo kuthiwa akekho wayengema phambi kwakhe ngoba wadazuluka wakhala wangabe sakhuluma nangolimi oluzoziwa abaseGibhithe wakhuluma ngolimi oluziwa abafowabo ukuthi imina umfowenu uJosefa enamthengisa. Yezwakala bazalwane. So ke siyazazi izinto ngenxa yesikhathi ngeke ngize ngichaze konke ukuthi uJosefa bazalwane wabatreata abafowabo ngendlela emangalisayo ephambene nento abayenza kuye. Glory to Jesus. That's why uma esebandulula wabanikeza ngisho izipho wabanikeza ngisho abazoyiphathela abasekhaya umndeni kanye noyise. Glory to Jesus. Uma esebandulula abafowabo uyabeluleka uthi ningaxabane endleleni. Glory to Jesus. Why athi ningaxabane endleleni? Ngoba uyabazi ukuthi banomoya wokuxabana. Uma bengakufuni bangaze bakuthathe bakufake emgodini. Kodwa usinde emgodini ngoba uThixo akashonga ukuthi uyophelela emgodini. And uma usemgodini Josefa awuzama ukuyikhipha kodwa abakufakile bona bazokhipha ngoba iphupho alishonga ukuthi uzophelela emgodini. And bayakusiza uma bekufaka emgodini ngoba uma usemgodini awukwazi uqalaza emaceleni kodwa uqalaza endaweni eyodwa uqalaza phezulu. Glory to Jesus. So ke uJoseph une-understanding. Yingakho noma ekhuluma nabo sebekhala bebona imess abayenza uthi hayi ningazisoli ngena kwenza kimi kwakungesinina kwakuNkulunkulu engilungisela indlela kuze kube nje namhlanje. Glory to Jesus. Kodwa siyakulento yokuthi why athi ningaxabana endleleni ngoba uyabaza abafowabo ukuthi bane spirit sokuxabana. And uma bekuzonda bangakuthatha baze bakufake emgodini. Sengathi uthi kubo into enayenza kimi ningayenzi komunye wenu ngoba mina ngasurvive ngenxa yecebo likaThixo mhlawumbe omunye ngeke azasurvive. Glory to Jesus. Wabandulula ke bazalwane. So ke imessage ehleze enhlizweni yami ukuthi bazalwane singalinge sixabane endleleni. Glory to Jesus. Akayisho uJosefa lento ngoba zingekho izinto ezixabanisayo ushilo noma engcwele ngoba bekuseni kodwa uthi umoya wokuxabana ningawuvumeli. Glory to Jesus. Ngoba kusendleleni bazalwane kuyahanjwa. So ke along the way ningalinge nixabane. Glory to Jesus. Why athi bangaxabani? Uyabazi bazalwane ukuthi bangablameana ukuthi lento sasinikhuza sithi ningayenzi kodwa naqhubeka nayenza. Glory to Jesus. Number 3, why athi bangaxabani endleleni? Uyazi ukuthi bangadileya ijeni yokubuyela ekhaya. And njengoba behamba ubaphathisa ama-gifts. Lezinto akuzona ezabo
kodwa ezabantu abasele ekhaya. And ubaba usemdala njengoba esekhaya uphethe ijazi elibovu lokuthi isilwane esimbi samudla umntanami akazi ukuthi uyaphila eGibhithe. So-ke baphethe imessage yokuthi baba uyaphila uJosefa. Glory to Jesus. Webazalwane kungenzeka silibale ukudlala endleleni kanti siphethe ama-gifts abantu. Glory to Jesus. Lezinto uThixo asinikeze zona izinto azibeke CKC njengebandla. Glory to Jesus. Akuzona ezethu. Siphethe izinto zabantu. Hallelujah. Siphethe izinto zabantu. It's not about a wonderful church. Kodwa siphethe izinto zabantu. Glory to Jesus. Number 2. Wow, hallelujah. Uma silibela uxabana kukhona abantu bazalwane abalindele message esiphethe kodwa bangaze bafe singakafiki ngoba silibela ukulwa endleleni ukuzobatshela ukuthi uJesu akekho engcwabeni uyaphila. Glory to Jesus. Umusa wakhe usabanele. Bangaki bazalwane abantu abafayo bafa singawulethanga umyalezo ovusa ithemba wokuthi uJesu akaphelelanga engcwabeni. Bazalwane singaxabana endleleni. Glory to Jesus. Sithi singaxabana endleleni. Umoya woxabana ngegama lika Jesu awungasondeli kithi. Hallelujah. Ngenxa yento uThixo ayibeke empilweni zethu akuyona yethu lento nomnikazi wayo. That's why moya oyingcwele uthe bandleni singaxabana endleleni. Zikhona izinto ezixabanisayo kodwa singayivumeli ngenxa yento esiphethe. Kayini bazalwane naye wahlaselwa umoya wokuvukela umfowabo wangadila nalento kanti izokhula kufike la embulala khona wemba wamgqiba. Glory to Jesus. Kanti uJehova uyabona uma efika kuKayini, Cain, where's your brother? Nangendlela aphendula ngayo uyamedelela uNkulunkulu, am I my brother's keeper? Ngiyezwakala bazalwane ayikho into emhlungu njengokufika kwilevel la usudelela ngisho umoya oyingcwele. Ngiyezwakala bazalwane ngoba kuyenzeka uyenze into uzukhonkeke akhuluma umoya oyingcwele with a small voice agcine ethule uqhubeka udlebeleke uyenze lento. Phendula uNkulunkulu ongathi uphendula umngane wakhe. Am I my brother's keeper? Ngifuna ukuthi kuwe namhlanje, if you are not your brother's keeper, you are your brother's killer. Glory to Jesus. Asibizelwe bazalwane ukubulalana kodwa sibizelwe ukugcinana. Glory to Jesus. Kuthi noma abanye sisagijima kule marathon bephelelwa amandla bebanjwa amajaqamba wena osunamandla osenamandla ukwazi ukumbamba umonge ukuthi nje ngizogijima naye size siyoshaya intambo because you are your brother's keeper. Sike sibone bazalwane kwi-marathon uthola ukuthi umuntu usephelile useyaquleka kodwa lo omunye anqame ukumkhudula adeleye indlela yakhe ngoba enento ethi ngeke ngimshiye la
Asingashiyani bazalwane. Asibambane sigijime size siyofika ekhaya. Ayikho into emnandi uma umajina ukuthi Nkosi yami uma sesikhona ekhaya kuyoba khona abantu abathi ngigijime ngaze ngazofika. I thank you my brother. Ngoba you are your brother's keeper. Ngithanda bazalwane sibone ukuthi why abafowabo kaJosepha babemzonda uJosepha. Masifunda Genesis 37 noma singafundanga into ababemzondela yona ingoba wayeletha imbiko engemihle kuyise ngemikhuba eyayenziwa abafowabo. Abantu abakuthandi bazalwane uma uphila impilo straight. They can hate you. Kube sengathi ubulala umuntu mhlambe kube ngcono nomuntu obulala umuntu kunawe ngenxa yokuthi uphila impilo straight. Kunezinto abangakwazi ukuzenza ukhona ngoba impilo yakho yokuphila impilo engcwele yokumesaba uThixo iyabahlulela. uJosepha babengamzondi ngenxa yezinto ezimbi azenzile kodwa babemzondela impilo yakhe straight ukuthi kunezinto ama reports amabi ngabafowabo awaletha kuyise bamzonda. Number 2, into ababeyizondela uJosepha bazalwane, ubaba wakhe wamthanda waze wamthungela ingubo embalabala. Ungamangala emsebenzini uma bengakufuni, ungamangala uma kwifamily bengakufuni. Hayi ngoba kukhona into oyenzile, sometimes ungazuziblame, ubuka uzibona uyi black sheep. Kube sengathi khona into oyenzile kanti kungenxa yengubo yembethe. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Awuzondwa yibona kodwa uzondwa isitha sisebenzisa bona ngenxa yento yembethe. Ngeke uSathana akuhlekele, ngeke uSathane akuvezele izinyo. It's not about you. It's about into oyephethe. That's why umusus understand izinto zikaThixo awubazonda abakuzondayo. Niyangizwa bazalwane ngoba une understanding yokuthi angibambene nenyama negazi kodwa ngibambene nemimoya yobumnyama. Glory to Jesus. uSathane uyamzonda umuntu owemphethe ngoba zikhona imicibisholo ayijikjelayo kodwa uthola ukuthi ayifiki kuwe ngenxa yokuthi wemphethe. Hallelujah. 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 uSathane akazondi wena, uzonda lento yemphethe. Buka ngisho indlela ohlaselwa ngayo ukuthi sengathi eyami indlela ayifani neyabanye abantu wemphethe. Isoko siyatatazela khona lolu hlobo oluthi noma luvuke ekseni uSathane angene enkingeni athi kazuzongenzani namhlanje. Ngoba ngisho uphenduke empedeni kukhona into oyikhafulayo emenza uSathane atatazele. Glory to Jesus. Why babemzonda uJosepha? Kungenxa ye dream. Ey bazalwane, uSathane uma ungena lutho akekho interested in you, but
once you are pregnant into kaThixo buka ngama-challenges ezempilweni yakho. uSathane is too busy ukuthi angaba interested kuwena kanti awunalutho. Kuyezwakala bazalwane, yiphupho elibekwe kuwe. Glory to Jesus. That's why umuntu kaNkulunkulu noma izinto ziyakuvukela, never cry before your enemies. Niyangizwa bazalwane? Khala uwedwa phambi kukaJehova, uqhamuke kwizitha zakho, ususmile kanti ufrustrate isoko. Niyangizwa bazalwane? Ngoba uma uzohamba uphuza itiye ngenkinga zakho, uempowerisha amandla esitha. Afanele uSathane into ayenza kuwe akubona ukuthi uyazwela. Niyangizwa bazalwane? Uzondelwa Josefa, uzondelwa iphupho. Thank you Jesus. Sizothandaza bazalwane ngoba nangapha uKayini uzonda umfowabo Abel ngenxa yokuthi umnikelo kaAbel uye wathathwa owakhe uNkulunkulu akawunakanga. Ngezwakala bazalwane, so ke isoko siyakuzonda ngoba sibona phambili. Kwesinye isikhathi sibona into wena ongayiboni, sazi into wena ongayazi. Kwesinye isikhathi uzibuze ukuthi why ngathestwa kangaka, into oyikhulelwe. Ngiyezwakala bazalwane, that's why indlela okhuluma ngayo, indlela owenza ngayo, ungalingi ucommit abortion. Ngiyezwakala bazalwane, akuzibuke nje ekseni uthi baba ngiyabonga ukuthi I'm pregnant. Glory to Jesus. Umuzi uSathane ehleka la ethi ayikho lento, uthi lalela Sathane kuse u6 months. Glory to Jesus. Ahleka uSathane athi iphi lento uThixo ayisho othi wayisho uyesibukweni wedwa, uthi baba ngiyabonga. Wow, hallelujah. Ukuthi ngiyamuzwa umntwana uyakhahlela. Glory to Jesus. Abahlekayo abahleke, abakhulumayo bakhulume. Who loves last loves better. Ikhona lento. Ngiyezwakala bazalwane. Asijaji izinto ezibekwe kithi ngezinto ezinhle ezenzakalayo kuphela, kodwa sijaja nangezinto ezisihlaselayo. Akuhlaselwa wena, kuhlaselwa lento ozoyizala. Glory to Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Profeta phezu kwepregnancy yakho. Glory to Jesus. Ungakhuluma isimo, kodwa ukhuluma kusho kukaThixo. Athi uSathane buka iminyaka isimngaki, abantu bayahleka, ayikho lento yakho. Uthi lalela Sathane, akuyi ngesikhathi. Iminyaka enkulungwane kuJehova ilingana nosuku olodwa. Usuku olodwa lulingana neminyaka ezinkulungwane. Glory to Jesus. Isurvival lethu bazalwane njengebandla ukuthi singawuvumeli umoya wokuthakatheka. Niyangizwa bazalwane? Hallelujah. Ngoba once wathakatheka wazonda umfowenu noma abafowenu, usuwumnyango noma usuyigate lika Sathane. Asivimbe bazalwane, ngidla ngokusho ukuthi i-unit is powerful ebandleni, ngoba isitha noma singabhonga njengengonyama sifuna za kumgwinya,
kodwa uSathane uthi ujikela ngapha athola ukuthi kuvaliwe, athi ujikela ngapha kuvaliwe, athi ujikela ngapha kuvaliwe, ngoba lithi izwi ningamniki uSathane indawo, akasakwazi ukuyithathela. Nambona uSathane segcwele indlu, kukhona lo angene ngaye. Singamniki uSathane indawo ngegama lika Jesu. Sinamandla bazalwane, simunye. Once kwangena lezinto ubaba hlale ekhuluma ngazo, bitterness, ukwehlukana, sibe maqembu qembu, uSathane sombone segcwele indlu. Kuyezwakala bazalwane, kodwa asihlangane njengama buffaloes, sihlangane ngamakhanda. Athi uYesu uSathane uzo-attacker, asithole senze icycle, siyagqoba, siyakhahlela. Athi ungena ngapha akungeneki, athi ungena ngapha akungeneki, kuvaliwe. Ngoba sihlangene ngamakhanda, sicabanga kunye. Kuyezwakala bazalwane, yonke into esiyenzayo simqondo omunye. Uma ufunda ezwini likaNkulunkulu, inqwaba yo one another, love one another, carry one another's burden, pray for one another. Kuyezwakala bazalwane, bagcwele o one another. Leyo nto ikhomba ukuthi ezibandla asibe munye bazalwane. uSathane angangena indawo. Kuthiwa ngelinye ilanga ama-buffaloes athi uma ebona amabhubesi esondela abhuduzela agijime eyokwenza icycle. Kanti njengoba benza icycle, amakhanda angaphandle, inyawo zingaphakathi. Niyangizwa bazalwane? Kanti kufanele amakhanda sihlangane ngamakhanda bese inyawo zenze njani, ziyagxoba. Ngalesikhathi zithi kanje, kodwa amakhanda elaphaya kanti sezigxobana zodwa, zilimazana zodwa. We are a family bazalwane. Kuyezwakala. That's why umyeni wami edla ngokusho ukuthi umfowenu wangempela yilo enisindiswe naye, ngoba abakini abangasindiswanga uma ehamba omunye nihlukene unomphela. That's why lo baba umzalwane okuthiwa wathi uma esehamba wabiza izingane zakhe zabafana, enye isindisiwe enye ayisindiswanga. Wathi ngizokhuluma ngigcizelele kakhulu kuwena sibanibani ngoba awumfuni uJesu. Wathi ngiyathanda ukuvalelisa abantwana bami kodwa ngizovalelisa kakhulu kuwena sibanibani. Wathi njengoba ngihamba, uma uze wafa noma kwakhala icilongo ungasindiswanga, ngeke siphinde sibonane. Wathi wena mfana wami esho kulo omncane, wathi ngithi kuwe angivalelisi ngoba sizobonana ekseni. Kuyezwakala bazalwane? Hallelujah. Ngifuna ukuthi kuwe, your brother, your real brother, eternal brother, yilo enisindiswe naye, ngoba niyochitha naye inguna phakade. So ke inzondo ingena kanjani? That's why kubalulekile hlale ngitshela ama-couples ngithi uSathane uma ezondestroya usebenzisa nini enisemshadweni. Uzofika uSathane avese adedele umoya phakathi kwenu, lisambele idemoni, niyosala nikhombana nodwa. Wena nomunye athi wena onukisile, nomunye athi wena onukisile. Idemoni alisahleki laphaya lithi yenzeke i-assignment yami. Singaxabani endleleni. Kuyezwakala bazalwane? Sikulomhlaba zikhona izinto
ezixabanisayo kodwa singawuvumeli umoya wokuxabana ngoba singabazalwane sizalwa indoda eyodwa kwaphalazwa igazi kuyezwakala abazalwane sithengelwa insindiso singawuvumeli umoya wokuxabana ngoba siyehla kwiposition uThixo athe wasibeka kuyo sehlele ezantsi as long sila amademoni ngeke asithole kodwa as long sehlile kwiposition saya kwiposition ezantsi sizoba ukudla kwamademoni uyophela unyaka bazalwana singaxabani siyohlekwa nayizwe nezinto ebezingakwazi ungena ebandleni zizongena ngoba vese uSathane la kunuka khona kuxatshanwa khona inyama kuphithizela kuyiyona ebusayo awamademoni abesekhaya kodwa once saphila impilo engcwele hayi engcwele ngoba sisho niyangizwa abazalwane kodwa engcwele ngoba siphila sivumela ipresence kaThixo ihlale phakathi kwethu usengamele umoya wezulu we are protected bazalwane as long sisesayidini likaThixo ngoba uma sidlana kufanele siqaphele singaqedani niyangizwa abazalwane and asibona abangawazi amaqhinga kaSathane that's why kubalulekile emzalwane wami ukuthi noma wenziwa umzalwane into ebhlungu ungayivumeli le pain ikishifte kwiposition umoya wombuso ekuvukela ungayishiya indawo yakho niyangizwa abazalwane you are strong ubamba iposition glory to Jesus ngidla ngokukhuluma ngoNehemaya ukuthi uNehemaya ebusy neproject uThixo amvusele yona baba nomona bebona ukuthi iproject yenze njani iyakhula oSanballat oGeshem ngiyezwakala abazalwane bemkhwenza besho zonke izinto kodwa waqhubeka nento ayibizelwe ngoba uyazi into oyibizelwe don't allow anyone to distract you babona ukuthi zonke izinto esikhulumayo azimenzi lutho bathumela ithunywa ukuthi nje mtsheleni ukuthi akehlele ezantsi emzanene ono kunodaba okufanele silungise kodwa uNehemaya wathi ngiyayazi into engiyibizelo ngizoshiyelana iproject engaka ngehle ngiyezantsi I cannot come down ngiyezwakala abazalwane lithizwe wayene discerning spirit ngoba wathi wayazi injongo yabo ukuthi kwakukumbulala noma ukumenzakalisa so ke kuyabonakala ukuthi babengakwazi ukufika la ekhona kodwa babefuna ukumehlisa kuze bakwazi ukumthola kodwa ngiyamthanda uNehemaya wathandizi niyangizwa abazalwane usuzwa kufike kuwe ukuthi umzalwane kade kuhleba ube nento ukuthi angihletshwanga uJesu ngihletshwe umzalwane andizi kiyezwakala abazalwane ngoba asibona abangawazi amaqhinga kaSathane you are weak uma usuka kwiposition you are strong uma umendaweni yokuma yima ngiyezwakala abazalwane yima ngoba uzoba sisulu samademoni glory to Jesus sizothandaza inkosi yami ezibandla we decree and declare
unity. Kuyezwakala bazalwane. As ibandla, we decree and declare unconditional love. Hallelujah. We decree and declare. Kuyezwakala bazalwane. Uthando lungazenzisiyo. Oluthi ngimthanda noma. Hayi oluthi ngimthanda ngoba. Kuyezwakala bazalwane. Uyathi umyeni wami igama lakho lifihliwe kanye noKristu kwezasemazulwini indawo. So kumuthi benithini ngegama lami usho liphi igama lakho ngoba lakho livalele encwadini yokuphila. Amen. So kuThixo bazalwane akasisize sibe nomqondo kaKristu. Glory to Jesus. Amandla ethu as ibandla asebunyeni bazalwane. Asekuthandaneni, asekucabangeni. Oh hallelujah, simqondo munye ngegama lika Jesu. Imoya yama divisions siyayiqalekisa ngegama lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba verse uSathane uma efuna ukusidestroya usenza sibe maqembu qembu kube khona igroup kaSibanibani negroup kaSibanibani negroup kaSibanibani once sanjalo umoya kaThixo ukho phakathi kwethu. Kuyezwakala bazalwane. Ngithi once saba ngama groups umoya kaThixo awukho phakathi kwethu. Sibizelwe ebunyeni, siyi family forever. Kuyezwakala bazalwane. Uyalizwa ibandla elinhlaka ngisho ungena uzuma umuntu kamoya ukuthi khona iphunga. Niyangizwa bazalwane ngoba kunezinto ezi-attack uSathane. Once kukhulunywa kuxokozela kuzondwana kungakhulunyiswana si-attack umoya wrong. Kodwa uma sithandana bazalwane ilento esike sisho kuma couples no date ukuthi uhluleke ukubekezelela imistake yomyeni wakho kodwa abafowenu abadeleli babuye eduze. Kuyezwakala kodwa bona uyababekezelela. Uthola ukuthi odade wenu yo abadeleli kodwa one mistake eyenziwe unkosikazi wakho usuyamthatha uyomfaka emgqonyeni. Kuseyimimoya. Kuyezwakala bazalwane. So ke as ibandla bazalwane imisipha yebandla uthando. Lento eyenza kushaya umoya omnandi noma umuntu mhlawumbe uselivini ugodukile wayekhaya abuye kungakapheli ngisho ilive yakhe ngoba ukhumbula lo moya omnandi wasebandleni. Kuyezwakala bazalwane uzathi umhlabeleli uma sihlezi sithandana nabadukayo bobuyiswa. Niyangizwa bazalwane aphuma umzalwane ecabanga ukuthi ukuhlala enkosini ukuzibambezela ahambe ajokole echitha izandla ethi ayikho lento. Kodwa uyothi uma sefika goma night clubs uthola ukuthi uamen wakhona isicathulo kujijimezwana ngemimese. Akhumbule athi I miss home. Niyangizwa bazalwane ngoba kukhona uthando. Awukho umfo umoya kamfana omdala. Glory to Jesus. Oh hallelujah. Atengena lapha aluza uthando usaba ngisho ukuzohlala lapha phakathi ahlale lapha eceleni kodwa luza
uthando ngoba kuheleza uthando umoya oyingcwele wehla wenyuka la endlini. Athatha isinqumo athi angiyindawo. Kuyezwakala bazalwane, uma kunomoya noma kunendawo ethi uma ubona umzalwane wakho kube nento ecasukayo, zila ukudla. Ngisho ungazila 30 days ulwe nale demon. Niyangizwa bazalwane? Ngoba Nkosi yami, abalendlela abanayo inzondo. Kuyezwakala bazalwane, umxolela umuntu engakaxolisi ngoba ufuza uJesu. Akuwena othi baba ungababaleli lesi sono, kodwa uJesu ukhulume kuwe. Lamagulu kundla onawo. Niyangizwa bazalwane? Uzonda umuntu enze iliphi izulu eniyakulo. That's why kubalulekile bazalwane ukuthi ubambe iposition yakho, ungavumi ungcoliswa. Kuyezwakala bazalwane, kodwa ubambe iposition yakho noKristu, ngoba kunezinto ezivulela amadimoni. Usathane nimthole segcwele, umoya oyingcwele akakwazi ukoperate ngendlela afuna ngayo, kanti abantu abawumnyango wamadimoni. Sizothandaza ngegama lika Jesu. Haleluya. Ubani othi umoya wokuzonda umfowethu ngiyahlukana nawo ngegama lika Jesu. Noma wakwenzani, but you don't have a reason as umntwana kaNkulunkulu ukuthi over my dead body. Ubaba abazalwane, umoya oyingcwele khulume kakhulu ngaye, khuluma ngespirit of bitterness. Abantu, umuntu obitha ulimaza abanye abantu ngoba ubitha. Kuyezwakala bazalwane? Nina ngicabanga ukuthi ispouse sakhe sinenkinga, kanti uyena lo onenkinga ohlukumeza ispouse sakhe ngoba kunezinto angadilanga nazo empilweni yakhe. uJoseph abazalwane akafunanga lo moya wabafowabo umnamathele. Kuyezwakala? That's why wabenzela izinto ezinhle. Noma bezothenga, uma sebegoduka athatha imali ayifake emasakeni. Waba ne-understanding ukuthi bengesibona, kodwa bekuyicebo likaNkulunkulu. Mhlawumbe ukuba bangizondange ngaba ngifikanga la ngifike khona. Ngenkathi ngamehlo enyama uJoseph kungathi uyehla, umkaPotifari umehlisela ejele. Kuyezwakala bazali, abafowabo bamehlisela emgodini, babuye bamkhipha ngoba iphupha lishongo ukuthi uyophelela emgodini, bamdayisa. Uyehliswa bazalwane. Usathane wathi uyamdestroya ngoba umkaPotifa akayitholanga lento ayifunayo. Uphethe ubufakazi bebhantshi ukuthi napho ubufakazi ubezama ukungidlwengula, kodwa sengathi uJoseph enhlizweni yakhe wayethu uJehova uyayazi indlela yami. After he has tested me, I will come out pure as gold. Kungcono ulahlwa abantu kodwa uJehova aqoshe. Glory to Jesus. Kunokhetha ulahlwe uJehova ugonwa abantu, kuyokusiza ngani? Ngoba noma ungazuza izwe lonke, ucompromise, uthengise ngobuzibulo bakho, kuyokusiza ngani?
ukuthi uzuzizwe lonke kodwa egcineni ulahlekela umphefumulo wakho. Yini oyakuyikhipha ibe sihlengo somphefumulo. Kungcono umzalwane othi noma singangishaya kodwa ngene egobolondweni njengofudu. Glory to Jesus. Athi noma singangishaya kodwa uma ngigcina into yami. Ngenkathi belokho nje bemehlisa kanti abazi ukuthi spiritually uyenyuka. Ngeke umenze lutho umuntu ohamba noThixo. Niyangizwa bazalwane? Ngeke. Glory to Jesus. Ngenkathi uthi uyamcindezela, uyampromota. Ngaphakathi uthi wanguweza phela. Uma indlela zakho zimthokozisa uJehova wenza ngisho izitha zakho zibe ngabahlobo bakho. Glory to Jesus. Waphoqeka bazalwane uFaro ukuthi ampromote uJosefa ezweni athengiswe kulo njengesigqila. Waziwe Egypt yonke njengomhlwenguli. Kodwa nje lithizwe the Lord was with him. As long uconnecte kuye. Niyangizwa bazalwane? Athi uDavide ubaba nomama bangilahlile kodwa uJehova wangixosha. Glory to Jesus. uJehova uyazixosha. Ezilahliwe kodwa zibe zinamathele kuye. Glory to Jesus. Babecabanga ukuthi uJosefa wafa. Ubaba wakhe ubhizi ubambelele ebhantshini elibomvu ukuthi umntanami isilwane esibi samudla umntanami, kanti akazi ukuthi uJehova ubhizi uyampromota ngale ezweni lenyoka. Hallelujah. Dezosiza bazalwane ukuma endaweni yokuma. Noma umoya wombuso uyakuvukela ngalinga ushiye indawo yakho. Zifika iphepho ihamba imithe emkhulu kodwa wena as a pine emva kwama storms ume bakuzuthi hallelujah bathi usurvive kanjani ngoba umthana nje omncane kuwe imithe emkhulu ingoba uyasivumela isimo. Niyangizwa bazalwane? Oh hallelujah, la umoya uyangakhona ulale. Glory to Jesus. Uvuke ume umoya ngapha ulale, kanti the more wenza njalo kuqina impande. Glory to Jesus. Ningaxabani endleleni. Ngifisa sithandaze bazalwane. Hallelujah. Thank you, Lord. Oh Jesus. uAbraham ngiyamthanda bazalwane. Uma kulwa abelusi bakhe nabelusi bomshana wakhe uLot wakhumbula iposition yakhe. uAbraham wathi mangabikho uxabana phakathi kwethu naphakathi kwabelusi bethu ngoba singabazalwane, ngamanye amazwi siyazalana. Webazalwane awumbuke lo sehleze eduze kwakhe uthi siyazalana. Webazalwane sithengwe ngenani eliphakeme, igazi lika Jesu. Yezwakala bazalwane? Hallelujah.
singaxabani ngoba singabazalwane. Genesis 13 verse 8, let there be no quarreling between me and you, between my headsmen and your headsmen, because we are brethren. Lento nje yokuthi singabazalwane iyona eyisizathu sokuthi singaxabani. Ayikhenye zonke izathu ziyavuma ukuthi singaxabani, but lento yokuthi siyazalana ayisivumeli ukuthi singaxabana. Hey my God. Khona ke bazalwane vese abathandayo uma kuphithizela kuliwa they enjoy. Ngezwakala bazalwane. Kodwa lukhona lolu hlobo luthi hey uyabo uma sekunje ngicela nje ukuzikhipha ngiyozimela eceleni ngoba uprotector into yakhe. Ngezwakala bazalwane. That's why uma kuqhamuka uhlanya lukuthuka nawe bese uyaresponda ngendlela oluze ngayo. Abantu abanibonayo abasakwazi ukuhlukanisa uhlanya nongesilona uhlanya. Sebenibona nihlanya nobabili. Bazothi hey sibona inhlanya zingathukani. Ngezwakala bazalwane. So ke bamba iposition yakho. Glory to Jesus. Oh hallelujah. Uma sifunda Romans 16 verse 17 to 18. But now I beseech you, brethren, mark them which cause divisions and offenses contrary to that doctrine which you have learned, and avoid them. Uyezwakala bazalwane. Kuthiwa asibaqaphele noma asibamake. Mark them. Laba abaphithizelayo. Ngezwakala bazalwane. Ngoba vese abanye basuke bethunywe imimoya yobumnyama ukuthi bazophithizelisa kuze amadimoni akwazi ukwenza izinto zawo. Ngezwakala bazalwane. Ngoba uSathana akakwazi ukusebenza la kungcwele khona. Akakwazi ukusebenza la ipresence kaMoya Oyingcwele ikhona khona. Kuyezwakala bazalwane. So kuNkulunkulu akasisize. Yiloyo naloyo athi uSathana angangeni ngami. Kuyezwakala bazalwane. Yiloyo naloyo athi uSathana angangeni ngami. Glory to Jesus. Uyaziwa hlambe na kwifamily yakho ukuthi nje la kukhona khona wena kuyaphithizela. Kodwa yithi Nkosi ngidilive kulomoya ngingaphithizelise ebandleni. Ngoba ibandla asilone lomuntu kodwa ibandla elika Kristu Jesu. Wazithengela lona ngegazi lakhe. Silotshole bazalwane ngenkomo ezibovu igazi lika Jesu. Glory to Jesus. Ngiyamdabukela umuntu onomoya wokuhlakaza ibandla lika Kristu. Ngoba ufaka uThixo umune ehlweni. Ngiyezwakala bazalwane. Ibandla linomnikazi walo. Uthe phezu kwaleli dwala ngizolakha ibandla lami. Amasange haters angeke lahlule. Lakhiwa nguye. Ngiyezwakala bazalwane. Ezakhela lona elakhela kuye. Size somandla. Odilisa udonga bazalwane inyoka iyamluma. Once sadilisa udonga kwaba khona ukuphithizela ebandleni. Inyoka sizoyibona isigcwele indlu. Uyathi umyeni wami oAdam noEva leya nyoka
eyakhohlisa uEva kwiGarden of Eden abadilanga nayo. Yingakho usuyibona kwisambulo isinamakhanda awu7. Uma ungadili nezinto ziyakhula bazalwane, and zizokuhlazisa zikwenzisa izinto wena ungaboni sewenziswa amademoni. Ngoba kunezinto ozinesayo, hayi ufuzo, umthetho wami nginenhliziyo encane, dila nenhliziyo encane. Kuyezwakala bazalwane, mina nje ngiyaziwa umthetho wami, dila nomthetho wakho. Glory to Jesus. Ngoba awukwazi ukuba delivered entweni ungakayizondi. Kuyezwakala bazalwane, uma unomoya nje wokhukuluza abanye abantu, dila nale spirit. Ngoba egcineni sizoqova ibandla likaKristu asengele lona ngegazi lakhe. Yilento ke sisho nomyeni wami, sithi kungcono umuntu alwe nathi kunokuthi alwe nebandla. Ngoba sisazoma kumnikazi webandla, siphethe into yomuntu, siphethe ngokuthuthumela. Yingakho ezinye izinto singathi uma sizenza abanye banga-understand, baba maqeqebana ukuthi lento mhlambe eyenziwe ubaba bekungafanele, kanti singcono sikholekise kosibizile. Niyangizwa bazalwane? Ngoba uthi ulele wena, thina sibe singalele. Niyangizwa bazalwane? Mnikazi webandla, he is in control of his church. Ngcono unga-understand abantu kodwa izulu lik-understand. Kungcono ukuzikholekisa kuye umnikazi webandla kunokuzikholekisa ebantwini. Ngoba noma ba-100 bangaflathela mengayi-understand lento oyenziswe ilo okubizile ekunikeza i-direction. Kodwa uThixo uyakwazi ukuvusa umuntu oyedwa. Glory to Jesus. Amsebenzi ababantu aba-100 eyedwa. Wena ulokhu ukhalela laba aba-100 abangak-understand, kanti uNkulunkulu uyakwazi ukwenza umuntu oyedwa ababantu aba-100. Glory to Jesus. Sesiyathandaza. Hey Nkosi yami. Hallelujah. Njengoba sisho bazalwane, zikhona izinto ezixabanisayo. Sisendleleni, siyahamba, uthuli luyasithela. Yingakho Nkosi yami, uJesu wabageza abafundi inyawo, ngoba njengoba behamba ziqoqa uthuli. Ngezwakala bazalwane, akekho umuntu operfect ngaphandle kukaKristu. Kodwa into ebalulekile ukuthi kwizinto ezidabukisa umoya oyingcwele, uye kumoya oyingcwele ukhale uthi, Baba ngibuyela kuwe. Ube umuntu nje oxolisayo kumoya oyingcwele bazalwane. Kuyezwakala, uzincengele kumoya oyingcwele. Ngoba uma singashiwa uye singaba ubani? Soba zisulu zamademoni. Ngiyayintshela umyeni wami, ngithi umyeni wami, even a second angifisi, even a second ukuthi ngixabane nomoya oyingcwele, ngoba ngiyoba sisulu samademoni. Ngoba sisurvive ngaye bazalwane. Uma ungabona amademoni akuvivelayo, kodwa athi uma esondela kutholakala ukuthi ukhaviwe.
abuyele emuva reversa asho amadimoni athi wasinda njandini uyosindela lo Jesu wakho ngoba esesandleni sakhe akekho namandla okuzaphuca. Glory to Jesus. Hallelujah. Ingakho ima endaweni yokuma umoya wombuso ekuvukela ungayishiyi indawo yakho. Kungcono bazalwane ukulahlwa abantu kodwa uwele ezandleni zikaThixo kunokugqonwa abantu kanti udlahlwe nguThixo. Ngidla ngokukhuluma ngale ndoda eyayidlala upiano kugcwele ihholo. Walishaya upiano wathi umeqeda indlu yonke yama ngenyawo kwashaya amakhwela kwakikizwa endlini. Kodwa yena wabonakala ephocobele wambuza omunye wathi mfowethu why ungajabuli indlu engaka ime ngenyawo kushaya amakhwela kushaya izandla bekujabulela. Wakhomba indoda endala ikhehla wathi kodwa loya akazange aphakame. Wathi lo unandabani nekhehla elidala indlu yonke ibikhalalisela. What I understand le ndoda endala yiyona engifundise ukushaya ama notes. Kusho ukuthi njengoba ingaphakamanga angiwadlalanga ngendlela. Glory to Jesus. Uma singaba naloyo mqondo ekuhambeni kwethu ukuthi asilonke kujabula izulu abantu abaright bayojabula bejatshuliswa ukuthi izulu lijabule kunokuthi ube celebrity kanti ulahliwe ezulwini. Sisize somandla. Hey Nkosi yami. Umyeni wami uzoza ngaphambili bazalwane. Lethi izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu uyaleze isibusiso ebunyeni. Ngezwakala bazalwane izinto zikaThixo azihlali noma ikuphi. Kodwa zihlala la kungcwele khona. Kunokuthula, kunothando, umoya oyingcwele evulelwa athathe indawo ngoba ngumnikazi webandla. Kodwa once kwanuka ebandleni elize lithi izwi siqaphele uma sidlana singaqedani. Umoya oyingcwele akahlali la kungcole khona yijuba bazalwane. Uthanda indawo eclean. Ngoba umoya wobusonto uyingozi uyangena ngesinyelela. Abantu baqale kahle kanti bazogcina kabi. Ngiyezwakala bazalwane. Kodwa asithi maintain the standard. Sokuthi umoya oyingcwele ahlale phakathi kwethu simnikeze isihlalo sithi busa moya oyingcwele lawula moya oyingcwele indawo ingeyakho moya oyingcwele. Masinaye bazalwane siphelele. Moya oyingcwele akahlale iphithini la kugcwele khona inhlebo ukwahlukana kunuka inyama. Uzathi umpostoli Paul abanye bathi ngingoka abanye bathi ngingoka. Wahlukaniswe yini umzimba kaKristu? Ngezwakala bazalwane. Uma sifuna umoya oyingcwele ahlale phakathi kwethu ukhumbule enkonzweni uthi liyoshona nini ilanga ngiye enkonzweni asigcine ubunye nothando maluma uthando phakathi kwenu bazalwane. Uyalezi sibusiso ebunyeni. Galatians 5 verse 15. Qaphelani uma nidlana ningaqedani. Bayadlana bazalwane. Glory to Jesus.
Hebrews 13 verse 1-2 malume njalo uthando lobuzalwane njalo continually. Ngezwakala bazalwane lunganqamuki. Awumthandi ngoba umzalwane ethandeka. Umthanda ngoba i-instruction yasezulwini nanokuthi ingane yakwenu. Njengoba ngisho ukuthi nabantu abaningi ingane zakubo zasemakubo ziyadelela zinjani kodwa kuphela ukuthi bazalwa ndawonye. Malume njalo. Lithi izwi likaNkulunkulu Hebrews 17:14-16 lithi zamelana ukuthula nabo bonke abantu kanye nokungcweliswa. Amen. Into sukuyizamela, into kusuke kunzima, into esuke ingavumi. Ngezwakala bazalwane, suke zikhona izinto ezilwayo kodwa kuzameleni, kulweleni. Ngezwakala bazalwane, ukuthula nabo bonke abantu. Ngezwakala bazalwane, ngoba sikhama kuma backgrounds angafani, abanye vese abephithiphithi bakhule ngephithiphithi emakhaya nasemabandleni bayaphithizelisa. Kodwa wena ungavumi lo moya wakhe ukuyine. Ukubabone laba basuke bedlala lo mdlalo bokudonsana ngeentambo, owinayo ilo donsele omunye ngule side akulona, so kungavumi. Ngezwakala bazalwane, ungavumi ukusuka kwiposition. Glory to Jesus. Hallelujah. Ama church police ngegama lika Jesu awangabibikho. Ngezwakala bazalwane, kungabibikho umzalwane oyohambe bandleni athi ngahanjiswa usibanibani. Umoya wama church police siyawuqalekisa ngegama lika Jesu. Hallelujah. Sikhuluma le spirit sothando, sokuzwana, sokuzwelana, sibe ifamily, sidume ngalokho. Ngiyezwakala bazalwane, kunabantu abahlalayo enkosini athi nje ngahlaliswa uthando. Abazalwane base CKC mangiwina ngothando. Glory to Jesus. Hayi umuntu eze nje Nkosi yami enkonzweni useyazi ihudula ngoba abazalwane bayahlebana benzani kunuka inyama mungena ungathi sebhusha. Ngiyezwakala bazalwane, kodwa akunuka izithelo. Athi umuntu umengena nobengena ethi ngisaye enkonzweni uma ngingasizakalanga ngiyozibulala. Kodwa fike ngena bazalwane kuweleza umoya, uthando, ukuthula. Ngiyezwakala athatha isinqumo athi angisayi ukuyozibulala ngoba udliwe ipresence kaMoya oNgcwele egcwele la endlini. Amen. Ubabthwala noma mthwala bebe seCockstead, ubabthwala ubeshintshele khona kodwa ubehlala ekhaya ethi nje hey ma I miss home. Ngezwakala so kave kunzima kufika ekhaya uthola ukuthi hayibo akuselona leli yakhaya, sekwenze njani, singayivumeli bazalwane izinto ezinjalo. Kunalokho asiye sikhula othandweni athi umuntu ayisikhe singayigcini lapha ya isilapha ya, from glory to glory, from strength to strength. Ngiyezwakala bazalwane. Hallelujah. Ama church police bazalwane adala iphithiphithi nokungezwani. Uthola ukuthi njalo uma nje umzalwane ekhala ukhaliso ubani usibani is the same person obekhaliso omunye izolo. Church police. Amen. Abajabuli
uma kuthule kumnandi ispirit asikwazi ispirit sabo operator ngendlela esithanda ngayo. Amen. They enjoy bullying others. Uba nale fulfillment uma kukhona umuntu okhalayo ekhaliso uyena. Yezwakala bazalwane. And ama church bullies ayathanda ukuthi athi abazalwane bathi kanti kusho yena. Amen. Hallelujah. Hey umoya ingcwele ushilo ngobaba wathi uyohamba la uthi kungcono lapha ya uyofika usulindwa abawu10. Kuyezwakala ngoba kwesisikhathi ungalokho ukhomba o-wrong ebantwini kanti u-wrong ula kuwena. Njengale ndoda eyagibela ebhasini edrobheni. Mingene ebhasini yathi kuyanuka. Yashintsha isihlalo yayohlala kwesinye. Nakhona athi kuyanuka yaze yayofika eback seat. Ithi nje hayi kuyanuka. Ithe igcina yathi kunuka wonke umuntu la ebhasini. Amen. Yagoduka yehle ebhasini ngoba kunuka wonke umuntu. Umese fika ekhaya esekhumula isicathulo kwaqhasha igundane. Amen. Kanti uyena lo onukayo. Hallelujah. Ama church bullies awabi happy unless they are fighting a battle. Amen. Abantu abahlala nje uyabo bethanda nje kumnandi kubona uma nje kunalo phithiphithi bo uyabona ukuthi nje they are thriving there kwi environment enjalo. Amen. Abanye baze bakulwele nokungena ezikhundleni kanti lento yakhe ufune operate kahle esekwi position ethize. Amen. Uzokwazi ukuthi bully others ngenxa yendawo asekuyona. Amen. Kodwa kabanye bayakwazi ukuba bully uthola ukuthi akukho nto ayenzayo ebandleni kanti lo spirit sakhe sisebenza kahle si submarine. Amen. Ngiyakweqa ke lokho okunye sesiyathandaza bazalwane. Umyalezo uthi ningaxabani endleleni. Cain, where is your brother? Am I my brother's keeper? Shoku uNkulunkulu uphendula uNkulunkulu. Kanjalo ngenxa yamadimoni ngoba idimoni bazalwane once waliyeka wangadila nalento li inviter amanye gezwakala uya ukhula kulento yokusetshenziswa amandla obumnyama kwesinye isikhathi wena ungekho aware ngenxa yokuthi kunento ongadilanga naye empilweni njengoba ubaba esuke ekhuluma ngebitterness ukuthi umuntu owalinyazwa une potential yokulimaza abanye abantu uthola ukuthi bakhokha izikweletu abangazazi. They were not there ngenkathi elinyazwa bakhokha izikweletu abangazazi. If you are not your brother's keeper, you are your brother's killer. Kukhona mathuna bazalwane noma singeke siwabone physically kodwa khona spiritually. Abantu othola ukuthi namhlanje baphuza utshwala abekho endlini kaJehova ngenxa yokuthi balinyazwa umzalwane. Siyathandaza egameni likaJesu ukuthi awume lo moya
wokukhipha abantu sebesebukhoneni bukaThixo. Ngoba sicabanga ukuthi ama-agent kaSathane abantu abakhonza uSathane ebuqu. Kuyenzeka ube i-agent kaSathane unaware. Uthola ukuthi ubhizi ulimaza abanye abantu. Wena u-excited ngokuthi u-right kodwa kulobu right bakho kulimala abanye abantu. And awukwazi ukuba delivered entweni ungakayizondi. eSouth Africa bazalwane kuke kwaba khona isikhathi se-truth and reconciliation. Lapho abantu wayekhuluma iqiniso ngoba efuna ukukhululeka kulento mhlambe embophile for years abeyazi yedwa. Akhulume iqiniso ngoba ufuna ukukhululeka. Athi yimina engabulala usibanibani ngamgqiba endaweni ethize. Ake singene bazalwane kwi-truth reconciliation yakamoya. Ukuthi usibanibani akekho nje enkosini kungenxa yami ngicela uxolo moya oyingcwele. Glory to Jesus. Abanye kubiza ukuba hambela siyocela uxolo ukuthi wakhishwa yimina enkosini. Hallelujah. Ngithanda bazalwane ngenkathi uStefan bemkhanda ngamatshe. Glory to Jesus. Nkosi yami kodwa wathi baba ungababaleli lesisono kunalokho wabona izulu livulekile nendodana yomuntu imi ekhandwa ngamatshe hayi ngamagabade ekhandwa ngamatshe presto babegedla amazinyo laba bamjikijelayo kodwa umoya oyingcwele wenza isimanga bazalwane ukuthi kunokuthi ezwe amatshe kodwa bona izulu livulekile abone nendodana yomuntu imi. Glory to Jesus. Ngoba izulu liyema. Hallelujah. Kumuntu ome kwiposition othi nje ngizoma kwiposition noma umoya wombusi uyangivukela angeke ngishiye indawo yami. Glory to Jesus. Kanti ngenkathi athi baba ungababaleli lesisono kukhona igiant enguPaul. Kuyezwakala bazalwane eyadla umhlaba ngevangeli. Glory to Jesus. Siyamuzwa uPaul bazalwane engena kwi-truth and reconciliation yakamoya. Ethi nami ngangikhona mhla uStefana bemkhanda ngamatshe ngangilinde ingubo zakhe ngaparticipate ekubuleni kwakhe ngacontribute. I was part and parcel yento eyayenziwa kuye. Kusukela namhlanje sidinga uhlobo oluzosimisa phambi kukaThixo ukuthi Nkosi I want to be a vessel of honor. Ungisebenzise ngendlela othanda ngayo ezokwenza izulu libenefit. Angifuni ukusetshenziswa izulu. I mean isihoko ukuthi kukhule umbuso kaSathane. uSathane akangangeni ngami. Makungabi bikhona oyedwa umzalwane oyosuka enkosini ayophuza amatshwala kanti ngacontributor ekufeni kwakhe. Uma khona engamlimaza Nkosi akekho namhlanje enkosini usematshwaleni wakhishwa yimina endlini yakho. Cela uxolo baba, cela uxolo. Cela siphakamise ngeenyawo, siphakamise izandla. Glory to Jesus.
simvumele umoya oyingcwele athi minister in our lives, in our hearts. Namhlanje ngiyaphuma kuma groups, ngiyaphuma ngisho ko WhatsApp groups la kukhulunywa izinto ezingakhi ezilimaza umsebenzi, ezilimaza icebo likaThixo, ezilimaza abazalwane. Isinqumo engisithathayo, angifuni kube nomuntu oyoya esokweni kanti ngacontributor ekufeni kwakhe. Ngisize Somandla, size Somandla. Hey Nkosi yami, Jesus, ngiyakubongela wena ophuma discharge. Ngicabanga ukuthi uThixo ukhuluma nani, kodwa ukhuluma nami ngami ukuthi Nkosi yami, uma kukhona umuntu ongekho endlini kaJehova namhlanje ngenxa yokuthi ngaba ne-contribution, may your blood cleanse me. Hallelujah. Mangingabe umnyango wokuthi uSathane uma efuna ukungena a destroy ibandla angene ngami. Help me, oh Lord. Thank you, Lord. Mangibe isitsha sokusetshenziswa abantu noma ngathi oyedwa ababili othi ngase nginqumile ukuthi ngiyasuka evangelini, kodwa ngenxa kaMama Hlaba namhlanje ngimile enkosini angindawo. Ngabe nabantu abazofa ngami, kodwa kube nabantu abazophila ngami. Bazalwane, singaxabani endleleni, singabazalwane, singaxabani. Glory to Jesus. Moya wokuxabana siyawudestroya, sivala imbobo ngisho la uSathane angangena khona ngembotshana encane. Simgcina umoya ingcwele khona phakathi kwethu. Nkosi la sinenzanga khona kahle, sicela uxolo. Siyabathandazela abafowethu. Hallelujah. Mhlamba balinyazwa, belinyazwa sebesendlini kaJehova. Mabaphile Nkosi, mababuye siyabalanda ekhoxweni zobumnyama. Hallelujah. Ngomkhuleko siya emadwaleni, siyawazimbula noma kungavuka imamba isiphakamisela ikhanda, kodwa mabuyele ekhaya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Ngicela ubaba eze ngaphambili bazalwane. Oh hallelujah. Kunento ethi kimi, othi Nkosi mangibe isitsha sokusetshenziswa ukulanda imphefumulo, ukuyigona imphefumulo. Hallelujah. Ukuyihlalisa imphefumulo endlini yakho. Funa ukuba ithuluzi, cela uzela ngaphambili. Nkosi yami, ngenzeka ukuthi nabakini kukhona abangekho endlini kaJehova balinyazwa ibehavior yakho, kodwa namhlanje ungathi moya ingcwele isize impilo yami. Abanye kwakunezathu ibona babekulimazile, kodwa nawe wabalimaza ngendlela
olimale ngayo. Awuzange umveze uKristu, awuzange ulimele ivangeli. Kwesinye isikhathi aningenelani as a family. Nizondana ngenzondo ongathi nathakathwa. Kodwa uma kuzolunga izinto uThixo udinga umuntu ozosebenza ngayo ukuze le family yakini ibuyisane. Glory to Jesus. Celo Baba. What a crucial moment, holy, a moment of introspection. Isikhathi sokuzihlola ngesibuko sezwi. Ukubuya kaJesu sekuseduze. I say ukubuya kaJesu kuseduze. Uzile eqaleni ngenxa yezono zabaningi. Uyeza kwesibili kulabo abamlindile. Elethe usindiso lwenkasimulo. Abanalelo themba ukuthi mayibonakaliswa bazofana naye, mayithi igqima emafini bazohlwithwa, bashintshwe imizimba yabo, bayazihlambulula. Izwe lonibona ngalento ukuthi ningabafundi bami ngokuthi nithandane njengoba uKristu enthandile. Hallelujah. uJosepha uthi ningaxabana endleleni bafowethu, wazela kuye uthi niphethe impahla ebalekile kulanjiwe ekhaya. Uma nixabana endleleni abantu bazofa indlala lani yakhona. Niphethe nomyalezo ukuthi angifanga njengoba nanikhombise ubaba ijazi elinegazi naqamba amanga nathi isilwane sasendle singidlile. Hamba nimtshele ukuthi ngiyaphila. Nathi siphethe imessage ukuthi uJesu akaphelela ngethuneni uyaphila. Manje uxabana endleleni kwenza abantu baze bafe abanye bengakholwa. Siye sesiye emlindelweni engabe besiye kubo besaphila. Akusasizi manje kuye emlindelweni bengasekho emhlabeni. Sesiduduza ngokushumayeza abasele. But isikhathi lesi sokugcina grokosh. Isikhathi sokugcina lesi uJesu uyabuya umhlaba uyanyakaza. Impawu zobuya kaJesu zobala. Hallelujah. Abanye bazohlwithwa, abanye bazosala. Abazosala heya maye. Glory to Jesus. Kuzoba nzima kakhulu kulomhlaba. Ibandla selihlwathiwe selihambile. Ufuna sambe sonke uMongcwele. Glory to Jesus. Singabikho uzosalela emuva. Hallelujah. Ukudlana nokuhlephulana kwabazalwane is very common these days. It's like there is a spirit of witchcraft ereleasiwe. Asithandazelani, asikhulekelani, asakhani. Hallelujah. Kwenzeka opposite. Indaba ziyajika. WhatsApp kuyaphithizela. Glory to Jesus. Sikhiphe indaba. Kuningi into ezenzakala kodwa leso spirit zikhiphe lithi iBhayibheli ziseparate abantu abanjalo. Save yourself from this untoward crooked generation. Save yourself. Hallelujah. Impawu zibhlungu ezikhombisa ukuthi kokwenzakalani. Lithi iBhayibheli ikhathi ezinzima, ikhathi esinobungozi. Kuthiwa abantu boba ngabazithandayo, abantu bothanda imali, abantu bothanda injabulo kunothanda uNkulunkulu, boba ngabangabongiyo. Njalo zibaliwe izinto. Kuthiwa wena ke kulabo bantu zikhwebule, phuma phakathi kwabo. Glory to Jesus. Phuma phakathi kwabo. Mase bekhuluma izinto ezingakhi, phuma phakathi kwabo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Phuma kuyaphuthuma zihlambulule. Glory to Jesus. Hallelujah. Yes, inkonzo iqala ekhaya. Ngisho emndenini wena mbuyisana, iba nenkonzo ukubuyisana emndenini. Kungezwanwa emndenini ngenxa yakho baze bazwane babuyisana kubunikiwe inkonzo yokubuyisana. Glory to Jesus. uJesu Kristu wancama uze kube khona ukuthula phakathi kwethu noNkulunkulu. Wancama ukuya esiphambanweni wakuthenga ngegazi lakhe ukuthula phakathi kwesixabene. Konakele ngenxa
ngesono. Glory to Jesus. Kwawuyena futhi uNkulunkulu okhokha indleko ngokunikela ngoJesu indodana yakhe ukuze sibuyisane naye. Hallelujah to Jesus. Wancamela ukuba uyena ongena endlekweni ewoniwe yithi. Glory to Jesus. Hallelujah. Bamshaya uJesu bamenza yonke into bamhlephula. Hallelujah. Intshebe bamfaka amqhele wameva bamthuka ngenhlamba bamthimisela ngamathe. Ekugcineni sebeqede yonke into akade benza kuye. Wathi baba baxolele ngoba bakwazi abakwenzayo. Sifuze bani sifunda kubani nesikwenzayo. Ukhona yini esifunda kuye ngaphandle kaKristu? Izinto esenza konke masikwenze egameni lakhe sikwenzela udumo. Glory to Jesus. lukaNkulunkulu ngoba asibona bethu singabakhe akusaphili thina uKristu ophilayo. Glory to Jesus. Asibe ngabalingisi bakaNkulunkulu. Glory to Jesus. Asifuze uNkulunkulu. Glory to Jesus. Asihambe ezinyatheleni lapho uJesu hambe khona washiya nesibonelo sokuthi sihambe ezinyatheleni zakhe. Wageza inyawo zabafundi wathi maseqedile wathi nabona ngenzeni ngiyinkosi yenu nginikeza inyawo yenzani kanjalo omunye komunye. Glory to Jesus. Manje sihlephuleni inyawo sihlephulani ithende sidlani ithende. Glory to Jesus. Instead uba sigezane inyawo sifuze uJesu umholi wethu as his disciples sifunda kuye. Glory to Jesus. Ukuze sisuke emnganeni sisuke ephileni impilo efana nempilo yabantu basezweni abangakholwa. Glory to Jesus. Egameni singabi ngabalengisi bezwe singafani nezwe. Hallelujah. Singacompromise. Hallelujah. Kodwa uKristu simvumela phile sibethelwe emnqamlezweni kanye noKristu afe umina. Glory to Jesus. Afe uself. Hallelujah. Imizimba yethu ibethelwe kanye noKristu ukuze philo kusha uKristu ephila kithi. Silawula nguMoya Ngcwele sihamba ngokwentando yezwi likaNkulunkulu sihlala emthandazweni. Glory to Jesus. Masivula umlomo kuphuma imithombo yamanzi aphilayo. Kungaphuma amanzi ababayo, kungaphuma amanzi alimazayo, kodwa kuphuma amazwi. Glory to Jesus. Othi ubaphuzile amanzi aphuma emthonjeni. Glory to Jesus. Eswini noma kumoya wethu masikhafula sivula imlomo kuphila abantu ngoba susawuthi weswe. Hallelujah. Akufanele sibe usawuthi odumele. Glory to Jesus. Singakhohlwa ukuthi we are brothers. Singaxabani. Glory to Jesus. Asilungise udaba lwethu ngoba into ukuthi sizele ubani ayivumelani ukuthi sixabane. We are sharing the same Father. We share the same Lord. Glory to Jesus. We are filled by the same Spirit. We have been baptized by the same baptism. Sithengwe with the same blood. Glory to Jesus. We are one body and many members. We have one head and that head is Christ. We are forced to be united. We are forced to love one another. We are forced to forgive one another, to bear one another's burden. Glory to Jesus. Hallelujah. Sakane. Hallelujah. Ngesifundiso, ngeziyalo, ngezwi sakane, sivuselelane, siqinisane, sikhuthale ukuhlangana. Singabantwana bakaNkulunkulu. Akube lona Lord Moya Ngcwele. Oh, touch me, Lord. I can see some are shedding tears. Hallelujah. Tears of sorrow, which is a good sorrow. Glory to Jesus. Bible lisho njalo lithi khona hallelujah isoro egudi isoro ene repentance phakathi. Glory to Jesus. Sikhulume kahle Moya Ngcwele uyalihlambulula ibandla lakho ngesigezo sezwi. Glory to Jesus. Nina senihlambulukileke ngamazwi engiwakhulumekini hlalani kimi nami ngabe nisahlala kwezinye indawo. Nina senihlambulukile ngamazwi engiwakhuluma uyalihlambulula ibandla lakhe ukuze alipresente kuye masebuya elipresent libandla elingcwele elinenkazimulo elingenasici elingenambimbi ibandla elinembimbi ibandla eli-ageayo ibandla eseligugile. Nkosi yami ibandla liselimuseum kuthiwa kwangenje haleluya ngo-19 bani kwangenze uMoya Ngcwele wayehlenyuka sasingeve sithandana sizwana sibizana ngobrother and sister. Haleluya. Sigonana sithandazelana sithwalisana imithwalo kwangenje hayibuye lo mini ayibuye inkazimulo. Haleluya. Isibandla likaNkulunkulu alisuke e-ICU lingene e-labor ward kuzalwe izinto ezintsha ebandleni kaKristu. Haleluya. Uyikhabhode. Haleluya. Must be the thing of the past. Haleluya. Where the glory of God has departed. Umphongolo uthathiwe. Haleluya. Thathwa izitha. Haleluya. This time there is a return of glory. There is a restoration of power. There's that love, that peace, that joy. Sikuzamela ukuthula nabantu bonke. Simakubiza ukuthi silale ngesisu sizithobe
ukuze kube khona ukuthula senze njalo ngoba we are led by Jesus who is the Prince of Peace. Masefikile yena kuba khona ukuthula. Glory to Jesus. Hallelujah. Singenzi indawo yasebandleni ibe indawo hallelujah yebo nkosami lapho kuliwa khona ngathi kubangwa nekhundla kunepolitiki yasesontweni. Hallelujah. We must cease to be religious. We are spiritual. Glory to Jesus. We are of the kingdom. We are not of the certain religion. See, we are of the kingdom. Akubelona Lord Moingwele, help me, save me. Glory to Jesus. I must remember my identity. This is my brother, this is my sister, and he's my brother forever because we share the everlasting Father together. Amen. Lika Jesu Christu. Moyantini wenhlukanhlukana, mantini wokuhlukana okuyisebenzi yenyama. Hallelujah. Get out of my life right now and never come back. Lord to Jesus. I'm waiting for the coming of Jesus Christ. Hallelujah. I'm waiting for the bridegroom. Hallelujah. I want to be assured of my salvation. I want to be assured with my feet. I'm ready. I'm making myself ready. Glory to Jesus. The Bible says umngalo wesilungisile umshado elungu usufikile umngalo ugqokeze linene ezimhlophe ezinobungcwele. Glory to Jesus. Angisakho umuntu angibambene nenyama negazi as from today. Akho umuntu engibambene naye ngibambene nemimoya isitha sami usathane namadimoni. Akekho umuntu engifuna ukuba abe isitha sami kusukela namhlanje. Mongcwele ngisize, help me change my life. Kungenzeka nemthandazo yami iwiki nje ingaba the state of my heart is not good. My heart is not ready to seek your face. My heart is not ready to walk, hallelujah, according to your word, according to your will. Hallelujah. Namhlanje, I submit myself to the auspices of the Holy Spirit. Holy Spirit, have your way in my life. Holy Spirit, lead me, guide me, teach me. Glory to Jesus. Search me, Lord. I don't want to walk according to my will, but thy will be done in me as it is in heaven. Glory to Jesus. I want to please you more than pleasing myself. I want to submit to you. Glory to Jesus. Rather than submitting to my mind and to my emotions, I want to submit to you rather than to submit to the flesh. Hallelujah. I crucify my flesh. Hallelujah. So that Christ may live in the name of Jesus. As the Bible says, all those who belong to Jesus, they crucify the flesh with its lust. I refuse to be conformed to the standards of this world. I am peculiar. I'm a peculiar nation. I'm chosen by Christ. In the name of Jesus, I'm unique, I'm special in the sight of God. Hallelujah. Akusaphili mina kuphila uKristu ngamandla kaMongcwele. Izwi likaNkulunkulu liyaphila. I'm the doer of the word. I am walking, hallelujah, according to the Spirit, not according to the flesh. I am walking by faith and not by sight. I don't care what I hear. I refuse, hallelujah, ukuyishinda oyami noma ungangivukela umoya ombusi ungivukela ngenhlebo zabazalwane. I refuse to move. Hallelujah. Because the strong uma ngimi kwi-position and my position is the word of God. Hallelujah. Akubelona lo athi Nkosi, hallelujah, I surrender all. I repent, I change. Hallelujah. Izwi likaNkulunkulu lifike lenza umsebenzi empilweni nami. Ngiyavuma namhlanje ukuthi impilo yami ngibe njengofile ukuze uKristu aphile. Glory to Jesus. Ngiphilela lo wangifelayo. Hallelujah. Ngabe sangiphilela engithanda ukuyiphila. Hallelujah. Guide me, Holy Spirit. Empower me, Holy Spirit. Hallelujah. Lead me, Holy Spirit. Ngenza izinto ezingehlulayo Mongcwele. Ngenze ngikwazi ukuxola Mongcwele. Hallelujah. Ngoba lento is not by might, it's not by power, it's by the Holy Spirit. I can do all things through Christ who gives me strength, and that strength is the Holy Spirit. Holy Spirit, fill us again. Holy Spirit, anoint us again. Holy Spirit, touch us again. Holy Spirit, revolutionize our lives again. Holy Spirit, change us from glory to glory. Holy Spirit, we want to live life that is pleasing to God. I want to God to say to us, this is my beloved son in whom I'm well pleased. We want to hear from you. Usho kanjalo ngempilo zethu uthi uyathokoza ngathi. Hallelujah. Impilo yethu mayidumisa igama lakho lingahlazeki igama lakho ngempilo yethu. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. I say in Jesus' mighty name. Inyama yafa uKristu yaphila.
Thank you Jesus. Amadimoni aswele indawo egameni kaJesu Kristu. Hallelujah. Yangena ku-2026. Hallelujah. In another level, in another dimension. Glory to Jesus. In the name of Jesus. 2026. Here I am coming. 2026. Hallelujah. I am marching with the Lord. I am marching with the Lord. Ngihamba noNkulunkulu njengo-Enoch egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Siyabonga Baba. Can you say something to the Lord? Glory to Jesus. Umbongo uNkulunkulu.